Ukubekezela sikuzala impumelelo. Mangena ngeke. Kawubhala inkondlo ndoda. Ngelosi yami yakamhlaba, phuma langa Scott wami ubusisale inhliziyo yami. Ngiyekhuleka kuwe mphathi wezikhiye zothando lwami. Uce emqaleni lihlangene ngiyijongo ngijabule ngiyagiya ngiyatshakadula. Kungekudala-ke izinkomo eziyishumi nanye esibayeni sakini wakho ubaba uzosithela ngomqulu bejabule. Amakhehle nabokhokho bejabule kunyakaze kuvuleka amazulu. Inyongo yakithi komangena abogogo nabomkhulu bazokuchela ngayo bekwamukele. Isidwaba sikagogo ukhalo sizokulingana. Masiqeda lapho-ke sishone kwanhliziyo ngise maqede ngikwakhele isigodlo engobusa kuso. Ngibe inkosi ngakwesokhohlo ube indlovukazi maqede sizale amakhosana namakhosazane oqinisa umuzi kababa. Sikhule ndawonye sigugelane singehlukaniswa yilutho negodi nje soze lisehlukanise. Lapho uyofa khona egugini lakho ngiyongcatshwa ngiphila.